Namuhla ngapha igedla.co.za ungasilandela siyatholakala ku Facebook, siyatholakala ku TikTok, siyatholakala ku YouTube. Namuhla sizokhuluma ngomuthi insindabathakathi. Sizokhuluma ngezinto ezenziwa insindabathakathi. Uyatholakala lo muthi la ekhanje owanubona nje. Now khona online. Ungangena kwigedla.co.za. Lo muthi wenzani na? Lo muthi usebenza kakhulu man. Lo muthi uyalwa. Lo muthi uyalwa lo. Lo muthi uyakwazi ukubethela ngawo ekhaya ukuqinisa ukuthi ilwane zingangeni, uyakwazi ukuchela ngawo. Ukuxosha ilwane. Uyakwazi ukuqinisa umuntu noma uhambisa uwodwa nje, ugisa uwodwa. Ungawufaka kwisiphondo, ungawufaka kwintindili, ugaxa umuntu entameni, okanye ungawufaka okhalweni. Unamandla, uyavimba. Imoto uyayiqinisa ngawo lo muthi. Futhi noma uyokhipha isilwane uyawusebenzisa lo muthi. Uyawufaka ke futhi ke nasemabhandeni nje laba abathanda ukulwa. Ikakhulukazi le midlalo yethu esinayo nje lena yesintu yakudala yokulwa nje. Uyawufaka emabhandeni lapho. Futhi lo muthi uyasiza ke, uyakwenza ukuthi ube nesithunzi. Lo muthi uyatholakala ngapha kithi. Kanye neminye nje imithi eminingi. Uma ungafuna ukubuza ngeminye imithi ungashayela kule inombolo noma ungasi-emailele la ku info@igedla.co.za. Sizokhona ukukusiza. Lo muthi uma ungena iwebsite yethu uyithola ikanje uma ungena efonini noma ungena kwicomputer. Ungaya ke emthini ke na imithi uye la ku view collection noma ungeza ngapha andumuthi uye la ku shop now. Kuyafana nje yabo. Ungangena ngapha ku view collection. Then now imithi ungangena la ku search ubhale uthi insinda noma ungathi insinda nje phela nje. Iwona phela umuthi ucala ngegama insinda. Nawo ke bese ke uzoklika ke la. Bese ke na uklika la. Bese ke uzoya add to cart, view cart, then uthenge. Uyasebenza lo muthi sina ukhona in stock. Usebenza kakhulu nje. Asithokoze ke. Sibonge.